Mfethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje uqala ungena kuleli cast cofoza subscribe button ukuze uzothola bafethu konke okwenzakalayo kulolu leli cast bafethu leli cast liyafundisa liyasiza bafethu einkingeni abantu abasebhekene nazo bafethu nawe lapha ekhaya ungasizakala uma ungase usubscribe kuleli channel so siyacela kakhulu bafethu subscribe akumoshi idatha kodwa nje usukuyibeka amathubeni ukuthi nje ubone zonke izitori ezenzayo ubone emhlabeni kwenzakalani sakhile mhlawumbe ezinye zeinkinga ezinye inkinga nawe mhlawumbe ubhekene nazo uyayibuza uyiphendula ukuthi bafethu kodwa ngaphuma kanjani kulezi zinto uyasaba ke wena ukushutha ke so into ezokusiza ukuthi ke ubone izitori ubone ukuthi mhlawumbe nawe ungahenglisha kanjani udaba lakho noma inkinga yakho obhekene nayo so njengamanje ungakhohle ukulike ucomment ukushare comment bafethu kuyasiza kakhulu ngoba ubone nje bafethu sibancane kangaka so kunezitori lapho khona uthona mhlawumbe azenzi ngokuthanda kwakho noma mhlawumbe ngendlela mhlawumbe wena ufisa ukuthi mhlawumbe sizenze ngayo kodwa uma mhlawumbe sibona icomment mhlawumbe masibhekana nodaba olicishe lifane nalolo mhlawumbe esidelay nalo mhlawumbe singakwazi ukuthi mhlawumbe kugculiseke nawe uzisibone ukuthi mhlawumbe wena ufisa ukuthi lime kanjani lo daba so njengamanje ungakhohlwa nangelilodwa ilanga download i-app yakho EasyBet smartphone download EasyBet app uyibhejele ibhola ubhejele ama game udlala amabhanoyi udlala ama fruit laphana uzenzele imali uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi hambe uze uyosebenza uyofesa bafethu so njengamanje kunodaba la esisolungisa luka mama mawami sesiya uchazele thina lonke udaba base sesingakufisa nje ukuthi mhlambe kube wena mhlawumbe usichazela uchazela ababukeli ukwenzakalani mama njani siyabingelela njani ngiyaphila baba njani yebo mama ubani wakabani mama umkhize la yeah nginobaba wakwami yeah enginayo ngokuvumelana ukuthi sibe nayo ndawonye ekhaya sikhulise ingane zethu sindawonye ungabe umunye le nomunye ngale kusho ukuthi baba mangizoze nginibize bengifuna ukuthi nginichazele ngendlela inhlalo yami engakhona ekhaya nginogelo wami engihlala naye ekhaya ubaba efika nomntwana wakhe womfana so manje abantwana masiphila la sidla ndawonye masidla noma kulalwa but kunento engayiboni kahle ngomntwana ekhaya kunezikhathi ngiyengithole bendawonye ngithi ngizama nokuthi ngiyayiziba leyo nto ngokuthi phela labantwana babethu ngibona ukuthi eqhubekeni kwesikhathi ngibonile ukuthi ngathi khona into engahambi kahle ngeingane ngazama ukuyilandelela so manje ngathi ngithi ngiyambekela ubaba wakwami uyabamba uyayeka akacaci nje akayimukeli futhi into yami so mama so ngiyacela mama uchazele umbukeli nje kahle ukuthi udaba lakho lo kanjani ubaba lo ubani because ingane yabo njengamanje mina ngiyalazi udaba kodwa awuchazi kahle ulichaza ukuthi ubaba ubani kwenzakalani nobaba mhlawumbe ingane ukanjani eyakho kanjani uhlala kuphi kanjani ngoba mina wangichazela udaba lonke so njengamanje luza luyisiqephu la kubabukeli sihlala la kwamasho yebo ekhaya lami yebo mama ekhaya lami ubaba ufike umuntu ongasebenzi wafika nezinkinga zakhe ngokuthi ngiyathandana naye ngazimukela mayefika nomntwana ngimtreat njengomntwana wami hayi but noma ngibona baba hayi umntwana akayimukeli yazi abantwana mabefika ekhaya umntwana ekhule azumama akhe akakwazi ukuthi angakumukela la kusho ukuthi ngizamile ngokuthi phela isithandwa sami ngiyasithanda ukuthi sizama ukubahlanganisa abantwana but kunento engidlayo kunento engayiboni kahle phakathi kwabantwana bami masisasola ukuhlela ekhaya angazi ukuthi inkinga asazi mama yiphi into ongayiboni chaza nje mama yonke into indlala phansi sizamile sinobaba ukuthi sibenze baba abantwana bandawonye but kuloko mfanyana ngathi kustoped akamtreat lo wami njengosisi unokumbamba bambe endaweni engayiboni kunento engasayiboni kahle so njengamanje wena isiphi inakhujani into ofisa ukusize ngayo bengifisa baba ukuthi ngokwami bengifise ngazathi angazi ngenza kanjani ukuthi at all bengaphuma ekhaya la bebe kwi separation ngoba manje angikho right umntwana wakhe unjani ubehavior nayo yonke into umntwana phambi kwamehlo babakhe but ubaba mengekho akasi right wenzani akasi umntwana ongitreata njengomama whereas no wami ngikwazile ukumfundisa ukuthi athathe ubaba njengobaba usnacks nje akangibambi njengomama nje ngiyazama kuyena but akekho right
Yeah, so ngifuna ukuthola la mama ukuthi ubaba lo wafikela nje khona ukuthi ezeze ekhaya. Usho ukuthi ngezimo zempilo ubaba ubengasasebenzi. Yeah. Engasenayo indlela yokuphila. Owathandana naye wena kanjani mhlambe esebenza noma engasebenzi? Ngimthole right. Oh yeah. Yeah, sathi ukubamba uthando lethu sikahle, which means manje mase ngasekho right nami sekunzima ukuthi ngingamlahlela izandla. Ngase sihlela ukuthi sihlale ndawonye. Obeqashiye noma? Beqashile manje bese ngasenayo imali ye rent engasakwazi impilo ingasekho right. Yeah. Sase sivumelana ukuthi sihlale ndawonye. So uma wengane yena washona uma wengane yona khujana yengane ile enye ke efike nobaba. Into engingazange ngifune ukuthi ngihlangane nayo ngabona isithandwa sami mina saba right naye engakuzwa nje ukuthi angeke akwazi ukuhlukana nomntana shothi ngamrespecta ngaleyo ndlela. Wena umtshela vele ukuthi hayi ungezi nomntwana. Angizange ngikubone ku wrong baba. Angizange ngifune ukuqamba. Wathi wena inqola ithathwa ikhanda thathwa njengoba nami nginomntwana which means singakwazi ukuthi sibakhulise ndawonye abantwana but akuzange kwenzeke ngalendlela besifisa ngayo. Yeah, so wena ekhaya ke njengoba uthi umuzo wakho ubaba wakhona muphi washona ngapi nehlobo ithini ihlobo njengoba kwenzeka kanjena nje ngoba phela ngiyacabanga mhlawumbe akulobolele mhlawumbe nikhipha ngalutho yabo akhipha ngalutho right ubaba. Yes ba ngokwempilo ngakuzami niyazi ukuthi ningaqala nithi right nithi ngiphusha impilo mhlawumbe eqhubekeni kwendlela omunye ashonele nomunye ashonele like obaba womntwana wami uphume empilweni yami ngazikhulisela yena angangalandelela ukuthi uyamsupporta noma akamsupport ofu ingane yakho ingane yami then ngamuva nengane yami uthe noma ubaba ifuna ukuthi azohlangana nami ukuze share iplate elilodwa wathi mekhulumela umntwana wakhe kwabalula kumina. Yeah, cha sengisho ke ubaba wakho ke ubaba wakwakho nombaba wengane ubaba kanjani ngibuzela lokho ukuthi kwenzakalani kuyena nomndeni wakho ngoba mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi bayayibuza bayiphendula ukuthi hawu kanjani ukuthi vele uzohlala nomuntu ekhaya mhlawumbe ngalobo njengoba uchaza ukuthi akalobola kenze lutho uyabo so kwenzeka kanjani ngempela. Umuntu ababe accepta ilo oqala ngoba vele bekubaba wengane. Oh yes yeah. Usho ukuthi khona manje yena ubekhiphile noma bekwenze kanjani? Umuntu nje wahlawula ingane yakhe. Oh yeah. Usho ukuthi wathi mase ephuma empilweni yami nama ngizange ngibe nenkinga yokuthi okube ngishiye nomntwana wakhe ngazikherela umntwana wakhe. Yeah. Yeah. So ikhaya lithenga wena noma ikini noma kanjani? Umuzi wami. Oh yes umuzi wakho. Yebo ingakho kubelula ukuthi ngithathe umuntu engizwana naye ngifake. Umndeni uthini kumndeni? Umndeni ungakhuluma but umuntu onepower ekhaya lami mina noma bekhuluma uyazi na ukuthi mawuthanda umuntu uvala amadlebe. Yeah. So manje ke usufinyene impela esinqumeni sokuthi umxoxe manje awuxoshi ngani ke mhlambe ingane yakhe ngoba iyona ehluphayo usiye kubaba wayo. No ngeke ngikwazi like njengoba ngikutshela ukuthi ubaba webantu abami mayingishiya ngahamba nomntana. Yeah. So njengoba ngithi naye umntwana mengabe enza into wrong ayikuphi. Hawu ushutha usamthanda ubaba wena? No ngiyamthanda but ngcono ukuthi thandanelele. Yes. Uzothandalela kuphi ngoba wena uyasho ukuthi waphela umsebenzi vele mhlawumbe akasekho right wena umlahla uthi umlahlela ukuthi ayi problem umntwana wakhe uzomlahla kanjani amlahlele for me. Yeah. Ilento engibona ukuthi like mina ngikera umntwana wami ngeke ngithi akalahla umntwana wami. Like ngoba ngangithe ababuye bonke ayiye. Kodwa mhlawumbe mama mase mhlawumbe sengibusisa kahle ukuthi ukhona mhlawumbe lapho wabamba khona life mhlawumbe babenzane ngempela nje usuqonda nje ngqo usuyikha nje khona nje ngifuna nje ukizwa nje lento beyingihlupha. Yeah. Beyingikhathaza but ngingazi ukuthi ubani ngingakwazi ukumtshela. Yeah. Labantwana laba ngibonela ukuthi sebene relationship. Yeah. But lento bengidla ngaphakathi ngingazi ukuthi ubani ngamtshela. So imgilingwane bayenzela kuphi imgilingwane wako wababamba yini kanjani benzani? Ukungena kwami ngosuku lokuqala umntwana wami bekade ngimthuma ukuthi ageze izitsha aclean endlini bengekho right igazi lami belingekho right. Bathi ukulala
ukudlala okokuqala nje ukudlalisana kwabo bengakukwazi abengakuthandi kahle umfana ubenaloko ukuthi ambamba bambe indaweni ezibucayi leyo nto bengiyibona kodwa bengizitshela ukuthi nje ukudlala kwabantwana kodwa la usuku ungabathola khona ungena kwami okomfana besekamerweni la egumbini la umntwana wentombazane yokulala ukufika kwami usisi ingubo beyila ngabona ephakamisa ingubo mangithi ngisachokhekile ukuthi kwenzakalani la umfana wangishanga ehlombe waphuma ngasala ngididekile ukuthi kwenzakalani manje owakho ukuthi uthini ke kowakho ngoba phela mhlawumbe ngeke ukhulume mhlawumbe nalo omunye ngoba mhlawumbe uzoba nezinto ezinganje lo wakho ususenaye kosenyusa ingubo okwenza kanjani ke isijila somntwana akakwazi ukukhuzeka isijila noma ungathi uyakhuluma naso sokubuka ngeke siphenduke wenza kanjani nje kuyena ngakhuluma ngazama ukukhuluma nalomntwana but ngale ndlela angakhona I don't think ukuthi wacabanga azange ngiphendule into engiyibona ukuthi akuzange kungene kuyena ukuthi lento of mhlambe imistake yami ukuthi lo thando ngilibuka isikhathi eside labantu sebenebond yothando bendawona angazi ukuthi ngingenza kanjani so ingane nobaba ifike nini bebe bangakanani bonke mhlambe umfana mhlambe bengakanani nosisi bengakanani because mhlambe akusinto endala u2 years 2 years akakabi isikhathi but bebe badala sebebadala vele ibe sebekhulile labantwana engikholwa ukuthi first time beqala ukubonana omunye wabona intombi omunye wabona uboyfriend lokho kwaqhubeka isikhathi bengizama ukuthi sibahlanganisa ngokuthi baba abantwana bethu but abazange bayivumele uba ubethini ubaba uma kusumtshela ke njengamanje ukuthi baba ngibambe izingane ziso and so and so and so and so okokuqala ngamtshela azangayimuke akayena umuntu oshesha amukela into kalula wathi uzokazibhekele yena singathathi ngamawali but okwesibili mase sengitshela okwesibili uthi angibekele ezandleni zami so manje ngiyabona ukuthi akuyiphambili that's why ngila bafowethu ngiyacabanga ukuthi udaba ngempela onzima kakhulu lolu njengamanje bakhona ekhaya right yes so njengamanje bafethu sizozama mhlawumbe ukuthi siye khona ekhaya sibone ukuthi mhlawumbe kukhulumeka kanjani ngomama awuyena umuntu othanda ukukhuluma uyakubona ngendlela ophansi ngakhona uyabona so bafethu ake siyothela impendulo lapha ukuthi kwenzakalani yini ngempela le yenzakalayo ngempela ukuthi ngaze kube kanje cela nambe nathi siyabonga safika ke wengane zami njengoba benginitshelile ke nali ekhaya leyimanga gogo imini umama la ekhaya ngisanibona baba Nkosikazi njani yaphila naba esengifike nabo ngendlela yokungahlonipheki la ekhaya angilalelwa nami sengithe angithola abantu abazongisekela ngale ingane ezingalaleli kodwa Nkosikazi uma kuukuthi khona into ekhona bekufanele sihlale phansi sikhuluma uzongilethela abantu besingakuhlali ngani phansi uqala sikhulume kunokuthi ukulethela abantu mangicabanga you late baba several times ngikhuluma into ngokunakala abantwana wazi kahle ukuthi ngizokwenza how many times ene wena woqala ongeke ukwazi ukukhuluma nami ene yena lo woqamkhosi umntwana mangitshela uya amakamera kanjani phuma namakamera phuma namakamera akwazi la semzini wami akwazi ukuthi uzofika namakamera ngazi indoda akwazi kwenzeka lokho phuma namakamera phuma namakamera baba ngeke into engishoyo wena stop inhlonipho la uzoyenza ngoba awukwazi mangumoshakele la ekhaya wena uzofika nabantu la ekhaya wena uzofika nabantu babaphuma abaphuma nje khona amakamera umuntu wamakamera ndoda hamba namakamera ndoda hamba namakamera akwazi ngicabanga ukuthi baba sekuyisikhathi ngeke wena you stop usho ngandebele ngane
lalela lalela akwazi kwenzeka njalo kuzokwenzeka ngendlela yami akwazi lalela ke kwenzakalayo ekhaya yonke into enzakalayo abaphume hamba bonke labantu laba nihamba bonke laba you get out of my house baba yeah you come down wena oqala nje ongekukhuluma ubonakala bafike nawo wena baba uzophuma kwami nalo sikhotheni wakho wena la uzophuma uzwandana guys niyaphuma wena sikhotheni kwami akahambe nosikhotheni wakho umuntu ohambayo wuwe umuntu ohambayo wena uzothula wena phela uzothula you go out nangu umuntu ozobonakala ekhaya wena ngeke ngisalale wena uzophuma nosikhotheni awusimntanami wena baba phuma akanakhaya uzenosikotheni ukuthi azolala nomntanami wena uyaphuma nangamhlanyisa sikhotheni uyaphuma amane ngisale ngiyi-one wena hamba sikhotheni wena uyaphuma wena usikhotheni wakho uyaphuma nosikhotheni wakho wena sikhotheni umfana wakho wena ufika ngikushaya hamba sikhotheni yaphuma wena sikhotheni isikhathi sakho siphelile isikhathi sakho sikhotheni wakho siphelile sikhotheni
mngani. Mana Usinda uzimbizela. Bathi ayikho engayikhuluma nawe. Ayikho into engayikhuluma nawe. Ayikho into engayikhuluma nawe. Thatha isikhotsheni sakho. Discipline bafowethu. Ngicela nimtshela thatha isikhotsheni sakho. Abaphumela akuthi ngani khulume nawe abaphumela mama kathi mina ukubamba lezami abaphuma ufuna ukuyibamba lesikhotheni mana Bana sendoda bamba wena mama khuluma la kunomuzi uhlangene izinto zihlangahlangene ngendoda lesithothobala yalomuzi engayiletha la ekhaya Mina lo uzolalela izinto zonakele Qala nje mina ngithithele unkosikazi Skotheni landela uyihlo Skotheni khuluma nesikhotheni sakho siyamosha khuluma uhlale phansi ikhulume le uzohlala manje kunini ngikutshela ngesikhotheni sakho nkosikazi uyazi nawe uyasebenza uyazi amakhamera uzothula wena mama akubuye no-way forward la ngalokukhuluma kuxokozela kanje yabo so njengamanje mama awukhuluma ukuthi njengamanje njengoba silanje yini into esilethela mana ngusikhotheni uzothula wena futhi nethi mangiqeda la uyapaka awuthule ndoda uyapaka mina kuthi angibambe ngezami izandla zothatha ibhanti lakho uhambe nosikhotheni sakho thama njengoba usibona sila asikhulume nawe njengoba usibona sila khuluma baba kunini ngikhuluma ngabantwana bamoshayo kulo muzi lokuthi abantwana laba bayamoshana kulo muzi lokukhona uyangiziba usikazi ngasho ngathi mase ngitholi off sizohlala utholi off kuyamoshakala utholi off kuyamoshakala isonto ngisuke why you complain amangiza nabantu la ngoba igama lami alizwa kuthula wena wabona umntwana wakhe emosheka phambi kwakho ubabe kuvala umlomo ngobethi yena usigora mangathi lala laphansi wena usemoshakele usithi ubongeke mhlawumbe umntanami ulalwa kubo leyo nto ngine proof angiyena uma wakho ukhombisile ngaba abantu ekufanele ngibakhiphe emva kwabo yabona abantu la maningaphuma labantu bengasekho kukwami la
kukwami la wena ngiyamkhuluma nawe sobona phela sobona wenjani into engene ngebhanti ngene ngebhanti ngene ngebhanti usiphatheni wena ayikho indaba yakho uyakhuluma umama ulala nengane kamama ulala nengane kamama uyambona wena ngifuna khuluma yakhuluma uyeza ungiyoshe ekhaya kodwa uyeza ungiyoshe ekhaya ukhuluma kakhulu uyeza ungiyoshe ekhaya ulale endlini uyeza ungiyoshe ekhaya kuthi angiyibambe ngezandla bona bathi uma bethatha indoda bengilethe indoda wena bathi kuzalana kumuntu wesifazane mina nami uyeza ungiyoshe ekhaya ngithi uthuka awukhulumi wena ukhuluma wena ugibela ingane ekhaya lami ugibela ingane yami wena uyeza ungiyoshe ekhaya uyamuzwa uyayimbathisa lo baba uyayimbathisa lo baba ayikho into engizoyikhuluma nawe Waletha indawo endlini yami okay nganginikezela ukuthi uzolala emzini wami ayikho into oyikhulumayo uyiyo sendoda ingane yakho uthuli wena mina nomama ulala nengane yami ngengane le angifuni babamba ngezandla zami wena nawe izwani liyezwa uyezwa baba ngizoluza ithemba uyezwa kuthiwa baby uzwile uyayimbathile so baba wena ngizodila nawe wena uyahamba nalesikhotheni sakho nkosikazi onjengashaya indaba zomuzi wakhe la ehambe ubike nabantu negore singazazi awulazi la wena sakhulumiseka hamba kumamakho hamba kumamakho kanjani akesithi semoya akesithi semoya akesithi semoya sikhulu mama awutshele baba nengane yakho ukuthi njengamanje yini besoyenza yini besoyenza la chawe nihamba ubalitsho zoqosho angeke uzoqosho omunye angeke uzoqosho semakini la mtshela sekhaya akho umuntu ozohamba kuphela asilalele mawe ngithi angikhulumi nalabantu ingane yami ilalelwa endlini abaphume ayikhuphe angibafuni ngithi anginifuni ngithi hambani ngithi abahambe emzini wakho ngizokuvezela amaphepha uzwami wena ngizokushaya abahambe hambani uyahamba bayahamba phuma nabo wena unekhansata wena uyahlala awuyindaba uzohamba kushayile ngakulethela indoda hamba nabo hambe ngishayile wena hambani mfethu hambani ababuyisi baphambili ababuyisi baphambili sikhotheni angibafuni hambani anginifuni mama
khuluma ngiyacabanga uzokhulumeka nje ngoba seni outfight yikini la akhona kini lana brother akhona kini lana yes akhona kini hamba naye ngupha yena hamba uyobahlupha na public angithi yabona bakho obenzayo yini yakwenza ukuthi umamtshela ungakwazi akakwangilaleli ndodana akangilaleli inkinga yami yodwa ngiyasebenza ngoba ngithola into nje ngiyasebenza isikhathi sokuphumula mina ngisebenza ngesonto ngiphumula ngesonto kuphela leli sonto kuphela kufanele ngiphumule ngalo phumula-ke sekonake wahlulwa yini ukukhuluma nezingane zakho nokhuluma nezingane ubonisa izingane bengisazokhuluma nengane bengisazokhuluma nengane kunini uma wayitshela ngesinye isikhathi ngenye i-appointment uzohamba-ke this time uyahamba cela ukuba ngedwa cela ukushawa umoya cela ukuba ngedwa nakuwena fuseko nakuwena ngisho fuseko yebo go yes sizobuya niyahamba hamba lesikhotheni sakho ngaze ngaphumula solala la awungaphumula siyindawo bafowethu sobafowethu njengamanje asiyindawo njengamanje mana wenzani sharp hamba alright hambane emakhaya uthule namanje ekugcineni kodwa ngeke ninaye ngaso sonke isikhathi sikhathile la sindawo la ngiyabuya la sikhathile thina la sindawo la ngibuya khona la nabuya la nabuya la yebo sharp kuma foundation anikeza impahla zokushintsha not sama parcel not sama food parcels kahle kahle wena chazi kuyadala wena amba ufuna ama food parcel ngeke ayithole uzomthengela usikhotheni wakhe ngeke ayithole alright ke papa yini alright papa yini sharp alright nolala ngayiqeda namhlanje yebo nolala ngayiqeda namhlanje sharp bafowethu siyabonga bafowethu noma bekuyinto enzima kakhulu sikopile bafowethu angiboni mhlawumbe umuntu uzonakho la ngesiyendawo namhlanje ngesiyendawo umama kumele akhululeke umama yebo mama so nje mama uzizwa kanjani smile on the face hayi egcineni hard work siyabonga kakhulu mama so hlala nje la thina sukulonke lisokuhleli la khululeka kwa ingane uzizwa kanjani njengengane ingane yakho special yabonga ngoba ngishelwe izwi kanje ngithi akahamba uhluphekile ayobahlupha naphambili right kodwa yokujikelwa ingane kanjeni ingane oyizalayo yini lonto leyo yazini ayibhlungu yami inhliziyo kunalokho ngithi lokho ekwenza kumina isazozala nabaya abantwana
basayokwenza nakuyona ngi-right la ngikhona. Hayi bafethu ngicabanga ukuthi bafethu sivala kanjena sohlala la bafethu siqaphile ngehlo lokhozi sindawo bafethu umama sothengela nje yonke into sibuye nayo la sidlele sijabule right. Inkosi ngiyithela umusa siyabonga kakhulu bafethu ukufezeka kwestory siyabonga.